Mdali wezulu nomhlaba, sisize singene onyakeni omusha ngenhlonipho. Sithandwa somphefumulo wethu, thank you for the gift of life. Help us to live each day in the most loving ways. Siphakamise igama lakho nsuku zonke. Sisize sisuke ubumnyama ezweni sandise ukukhanya. Siwagqibe onke amanga ngeqiniso. Sandise ukulunga. Sisize usikhumbuze ukuthi simunye. Samukelane, sithandane and sibekezelelane. We decree and we declare ukuthi lo nyaka kuzoba unyaka ogcwele impumelelo, ukuthula, ithemba nothando in Jesus name. Makwande udumo lakho Jesu, iqiniso ngawe uNkulunkulu wethu. Makwande udumo ngamandla akho in Jesus name. Amen.